Yebo siyaphila. Obamba. Oza ngapha sis. Oza ngapha. Siyaphila siswami. Siyaphila kunjani? Awu umZulu. Yeah. Inengane yaseMalawi na. Yeah, imuhle bakithi. Babuwayo uthandana naye 7 years manje. 7 years, yeah. Kodwa manje kubuhlungu njengoba sekuthiwa akahambe. Uphatheke kabi njengoba kuthiwa babuyele emazweni abo. Ukuphi ekhaya sis? Ukuphi ekhaya? Ingane ezothu. Lena yaseMalawi yokuqala umzulu. Yeah. Ukuphi ekhaya? Usempangeni. Sempangeni. Umkhaya wami. Awu umkhaya. Yeah. Ufike nini la? Ngafika mina la 2019. Yeah. Ngasusa umuntu wami emakhaya ukuthi ngizosebenza naye. Because umsebenzi bengawutholi. Nge-2015 esikoleni. Afesa ngasebenza emzini yabantu. Ukuthi ngikhulise le ngane le ibe nginayo. Ngola 1000 emzini yabantu. Umuntu masezomxosha umuntu wakhona bengakhulumi bevele sihambo lindancane ekhaya kwamanje umsebenzi. Ushiye ba ekhaya sis? Ekhaya. Empangeni yes. Ngishiye ugogo omalume bami bayazi ukuthi umuntu wami ngihlala naye futhi. Wahamba wayovela ekhaya. Yabona nje kubuhlungu. Ifamily yami iyamazi umuntu wami. Oh, walobola. Eyishawa bakithi siyabonga. Awunankinga nokubuyela naye le eMalawi. Ngiyokwenzani because ibhizinisi lakhe lila. Oh, awungcono ukushiye nesinkwa angcono. So uma ngabe eqala le same business eMalawi wona ongeke uzo. Mina ngithanda ukuthamba. Angithandi ukuthamba. Awuthandi kuyokotiza ngapha eMalawi? eMalawi ngingaya noma inini bengikhuluma. Yeah. Ngiyaziwa kanayo ufazi khona hayi ukuthi unofazi eMalawi. Kubo bayangazi. Ngiyakhuluma nabazali bakhe ngevideo call. Yeah. So usichazele siswami ukuthi mhlawumbe mina ne-security sengibhese kaningi umsebenzi bakithi yeah. Kodwa uyena mina kunamhlanje njengoba ningibona njengenxa yakhe. Yeah. So nje ungimele umthathe ngene uthi abazali mina ngisenabo ekhaya ngiyaphila nalabo engiphila nabo kodwa abangisaphothi njengoba. Yeah. So mana wahlukana kanjani nalo wayethathile vele owuzofika naye la eThekwini? Umuntu engangithandana naye noma ngikhuluma ngobaba wengane oqala. Yes, lo weqala ya. Ubaba wengane wami oqala wangidlula. Isikhumbuzo kaKhoza emgaqweni. Yo. So lengane yami nginayo yodliwa ubaba wengane yami. Okay, kungenzeka bakuzwa ukuthi ubaba wengane oqala wenza wakudlwengula. Usikhumbuzo wakuphi? WakaKhoza kakhulu. Akaboshwanga mama. Akaze aboshwe because ngangisemncane wathembisa ukuthi into akazoyenza yena uzobulala umndeni wami. Kwakusekhona ugogo. Bathe ekhaya akaze bengibhilive ukuthi ngahlala nalezi silonda ngaphansi enhlizweni yami. Yeah. Manje ngangisaba ukuthi umkhulu mhlawumbe uzohambe ngami ngoba ukufundisa. Kodwa lento sengiyakwazi ukukhuluma because sengadlula. Yeah. Lo mfethu ungumZulu vese. Wengane yami kodwa ungamukelekile kunjalo wangithanda uyayondla nale ngane nami siyenzela yonke into. So ungakusho le engikhuluma ngayo benginayo umuntu ebengithandana naye ngesikhathi engibulala and wakwamukela futhi nengangithandana naye bengimtshela iqiniso ukuthi ingane ayiyona yakhe. Yazi kunomsindo. Yo. Ish. So manje njengoba sekusebusuku lana ukuze kuye uzomsupporta like kuyona yonke into ababhekene nayo. Ngizosupporta abakhulu njengoba la kunofowabo kunofazi wakhe waseMalawi ufowabo bese kuba yimina kubo wengane yami. So mase behamba ke sisami njengoba beleke behamba ngamabhasi kanje nizophatheka kanjani? Ngiphatheka kahle. Akukho mnandi. Yabo? Ngoba ngisho ngithi angisebenzi kodwa ngina i-security ngebhadi kuneshutha ngazo ngiphansi. Ayinkinga ngokuphathana. Kodwa kune-security angisebenzi kade wasangiphethe. Sebenza emzini yabantu kwenze okwenza. Awuyishiye kodwa siswami mhlawumbe nenamba ngoba abantu bakhona bazobona mhlawumbe abanayo i-security mhlawumbe uma befuna ukuqasha. Hayi ngiyabonga. Yeah. Qasha inamba sis. Oh yeah.
inamba yami. Ya senzela ukuthi mhlawumbe uma ukhona mhlawumbe abalayelayo yes mhlawumbe uma ukhona mhlawumbe umuntu onenkampani ama security mhlawumbe angakwazi ukuqasha sesiwami eish ngoba sibhlungu isimo yabo. It's 007. Yeah. 38. 29. 612. Yeah. Siyabonga siswami. Enye it's 071. 833. 68. 29. Wale phone engiyiphethe ngayithengela yena. Siyabonga. Kade Ukhulisa kade uyo impilo. ngenzela yonke into. Uphi Sibali simbone. Vela Sibali sikubone. Awuvela sibali mfethu. Sibali mfethu. Sibali mfethu. Siyaphila sibali mfethu ne. Manje usuyamshiya mfethu usister yahamba baba. Ish. Ya sekonakele manje singeze njani manje. Bathi sihambe nje kumele sihambe njengoba sihambe. Manje yiphi imizamo ozoyizama ukuthi uphinde ubuye uzombona sister? Imizamo nje asazi ukuthi sokwenzenjani kodwa kwamanje angithi umuntu vele bengalindele ukuthi awuhambe Yeah. so imizamo awuzazi ukuthi uzokwenza kanjani. Yeah. Kuzonakala. Ya kodwa siyabonga sibala ukuthi ube umuntu oqotho kusisi ngokusupport usisi njengoba echaza sibala uyabona njengoba echaza mfethu yabo. Hayi asinankinga ngalo umuntu Yeah. vele mawumthanda uyamthanda ubone ukuthi Yeah. ulandela lokho khona Yeah. uthando. Kuwe nje sibali walobola ngisho ukulobola sibali. Wayishaza phelela impela sibali. Hayi Siyabonga. siyabonga sibali mfethu siyabonga No, sibali. yazi-